Lenkulumo le idinga futhi uyilalele kahle uqaphele. Kuneyinkomo ezimbili ezivamise ukuthi abantu abaningi kakhulukazi uma ngabe ukuthi bayikhiphile. Okay? Kunenkomo okuthiwe kaMama ingesibhamba ngokwesiZulu. Bese kuba nenkomo ebangeka baba okuthiwe yemvuma. Imifika iseyiduna isencane lo nkomo ethi imisikhula bese iyathena ibe inkabi. Ngikhuluma ngenkomo ezimbili njengamanje okuyinkomo kaMama esibhamba hayi umqhoyiso. Inkomo yomqhoyiso inkomo esuka ifaka umakoti ethongeni okusuke kuzokhishwa inyongo khona esuke kuyona esuke izomfaka leso sibongo salowo mzi asuke oganela kuwona. Yabo nje le content noma futhi akuyona icontent le ngoba hlathe ngithatha njengeclass ngoba akuyona into omdlalo into ya reality lekhulunywa ngayo la kuleli page lami. Umuntu ongeza umuntu osuke edalwe vele kanzima okusho ukuthi nasesikoleni bedonsa kanzima ubevele kuumuntu ongafuni ukuzwa. Ngoba la ngikhuluma ngesiZulu. Inkomo kaMama okuyinkomo yesibhamba akusiyona inkomo yomqhoyiso. Inkomo yomqhoyiso ile nkomo lesuka ifaka umakoti ethongeni ayizithi intombi ayilale ezinye zithi ayivuke. Zicule ekseni ngovivi lapha ekseni mesizobulawa inkomo kube ukuthi umuntu ozobe igwaza kuzobe kubalwa amanxeba kuyona mangabe ehlulekile nje uyishaka yekwenxeba uyangafa imali waphinda washayela ingi yangafa imali shuthi ngagcina impela mangabe emathathu ekhipha imali mhlawumbe elinganisela ku150 or 300 uma uhlaphe bazoyibizwa 100 rand. Okay, angidluleke lapho bengihlukanisa nje uma kuukuthi ulobole wakhipha lezi inkomo ezu2 bengasikhona ukulobola leza inkomo ezasekhaya kunokuqoma kwentombi. Lenkulumo ngifuna bezwe kahle abantu. Ukuqoma kwentombi mangabe ikhipha ucu ifika iqoma intombi mangabe sikhiphile ucelethe impahla ekhaya wafaka umuntu ucu nobuhlalu kwase kuphinda kumisa idwele imhlophe okusho ukuthi lo muntu uqila ekhaya uqoma intombi eclean. Lo muntu mangabe ehamba ikhwe wayesoma engalali nengane yomuntu ayithatha ubutshitshi bayo ngoba kulwela ukuthi kuzoba inkinga ukuthi athathe umntombi bayo ngoba ekugcineni kunakho konke uma ngabe seyiyeka sekuyoba inkinga manje kule ngane ngoba kunenkomo engase esiyobe siphukile engayikhiphanga. Ingakho ke bekusonywa bese kuba ukuthi uzozukwazi ukuthi ulale nengane yomuntu ngoba sekukhona inkomo zasekhaya osuyikhiphile ezimbili. Kuneyindawo la othi umuntu oqonywe intombi kube umthetho ukuthi kuleyo nkosi yakuleyo ndawo ukhipha nje inkomo ezimbili ungakalihambi ikhwe. Ngingayibala lezo ndawo lezo zitshenziswa zithi hayi ngasekhaya mawaqonywa nje wamisa iduku inkosi yabe kumthetho ukuthi before uze ekhweni khipha inkomo ezimbili kule ndawo. Okuyinkomo kaBaba noMama akuzona ezamalobolo. Leza inkomo izokuthini na? Ezokuthi uma ngabe ingane yomuntu usuyonile wahlangana nawe wathatha umntombi kube ukuthi siphumile lekuzana lenkomo kaMama bese kuba ile kaBaba imvuma. Okusho ukuthi noma sengaba nezinkinga engenzeka ekuhambeni kwesikhathi noma eqhubekweni kwempilo ngoba ukuqonya kweduku kusuke ngenayo igaranti ukuthi lo muntu uzophetha nayini. Kodwa lapha akusho ukuthi usulobole. Ngeniswa yini le video le abantu sebenakho ukuthi ethi hayi mina ngangikhipha inkomo ezimbili lapha na ekhweni lami so ngingayilanda inkosi yembono. Uma ngabe usulandela uyabona lo muntu ukhuluma ngenkomo zasekhaya. Cha, inkomo zasekhaya wafetha kuzona ezamalobolo ziyimpoqo ngoba umbanda kanye nengane yomuntu. Ongeke uyikhiphe inkomo yesibhamba ongekamama umuntu ungamtholanga ezitshitshi. Funa lenkulumo ilalwa abantu abazinqwele nabantu abakwazi ukwelusa nokuyediphini abazokwazi ukuzwa angihlukanisi. Ningiqwele abafundini elikhulele okushini ngoba bahlale bebuza abanye abafundini esikhulele okushini usibeka lapha uma ukhuluma isinto mfowethu nathi siyafisa ukufunda. Ezinye izinto zibe ziphambane ngempilo yaselokishini ngoba ayifani yasemakhaya exactly noma nani into isuke inithitha obani ngamaZulu sonke siyindle eminyama sonke singamaZulu kodwa kukhona into obonayo ukuthi kunzima ukuthi ngoba naniphile lokishini nje mhlawumbe ngase ugarante noma ube ukuthi uyiqonisa kunina ngqo kodwa hayi ngoba lenkulumo inomngcele cha.
ikhuluma nensizwa ngezonkana. Ubungahambisi zona inkomo zamabheka, ubungahambisi zona inkomo zelobolo, ubuhambisa inkomo zasekhaya oyengizingalandwa nangebhadi, ezingabalwa nanokuthi ube ukuthi wena mhlawumbe kunengane usuyonilela ekhaya wayizalisa yanomntwana. Uma ngabe ungasaqhubeki naleyo ntombazana noma ngalowo siswa kulowo muzi, awuzukwazi nokuthi lezo nkomo uzoyishicilela zibayele automatically ngasenganeni. Cha, bekuzinkomo zasekhaya ngoba uthathe umntombi bengane waphinda futhi kwase kuba nenkomo kababa ongemvuma. Leya nkomo kuye kuze kube ukuthi ekuhambeni kwesikhathi ibulawe lo mnomzana uma ngabe ngasaphili noma kuthi uyaphila kodwa ibulawo umnomzana idliwe kulandwe yena umkhwenyana uma ukuthi kulo muzi uma ukuthi siwaganwa kwazi kwafika emaphetheni kwanesigcawu, ingane yakhona yakhishwe ekuseni ngehubo yahanjiswa kulo muzi alandwe emenywe kuzodliwa leyo nkomo leyo noma leyo nkabi. Kusuke kungewomnomzana kahle kahle leyo nkabi leyo. Kwezinye indawo nje bayibulala uma ukuthi ubaba kasekho idliwe ekuhambeni kwesikhathi. Kodwa nje inkomo yasekhaya, inkomo zasekhaya lezi eziwu2 engikhuluma ngazo ongasizona lezi zamalobolo azilandwa. Lezi inkomo eziwu2 noma bethiwa sekunenkinga engakanani, ngisho ngabe bethiwa intombi ubusethola intombi awuyizalisanga inayo ingane, awuyilandi lezo nkomo. Ngiphinde futhi ngize la, uma ke ngokuthi ulanda inkomo awukwazi ukulanda inkomo zakho ekhweni uma kuwukuthi ingane yomuntu uyitholisa umntwana. Cha, lezo nkomo automatically kuphendwa kube ngezengane. Into esuke sekufanele iyenzeke lapho ubhekakale nale nkomo elayiphumile bese kuba ukuthi ke kukhishwa ingane ngala ngembuzi ngehubo, ifaka isiphandla sakomalume, bese iphinda futhi izomukelwa kababa ngehubo lakhona, ifaka inyongo yakababa Richard Msami, ifaka isiphandla sakababa. Lo ngane isiphelele ayisakweleti, umkhwenyana seyothola ingane yakhe uma ukuthi ubeselobola. So ke ayilandwa inkomo uma ngabe unezingane, ayilandwa futhi inkomo zasekhaya. Cha, leza inkomo lezi u2 zazi ziphuma ngisho intombi iqomile kuthiwa qala lethi inkomo embili ingoba ezasekhaya kunawo umqondo ukuthi wena lengane kusengenzeka kuyona bese uyayishiya ukuze nangoba uma usuyishile kodwa kube ukuthi kuyazeka ukuthi awusayidinga, ayisezukudingakala inkomo kamama kulowo wesibili osobe seyolobola. Oyobe selobola sekuyazi ukuthi okay ungema wayiletha inkomo kamama mhla ethatha intombi balengane, okay fine ke sekube nenkinga abahlukana, mhla isilotshelwa kamtshali noma isilotshelwa kakhuzwayo abase kuyifuna inkomo kamama. So ke bafowethu lezi inkomo zasekhaya eziwu2 akusizona inkomo zamalobolo ukuthi usungazubale ngazo ukuthi hayi mhlawumbe uzoyilanda okanye kanjani. Cha, zinkomo zasekhaya ezisho ukuthi umntwana besayintombi uyinkomo yesibhamba lengeka mama bese kuba inkomo kababa yemvumo. So ke bafowethu kunenani ke le inkomo elabekwa nani niyalazi, niyawazi umthetho ukuthi inkomo zabeka zawu11 siyada kuyona into esuka kubantu leyo, ayona into eyadalwa eyayivela isungule okhokho bethu, kodwa bavumelana nomthetho washiwo ngaleso sikhathi bavuma nakho lokho. Ingakho namhlanje becomplain inkomo ethina seyiphela u11 ukuthi uma usukhipha izinkomo eziwu2 zasekhaya so sele inkomo eziwu9 elobolweni, musukhipha izinkomo eziwu2 lenkomo kababa nekamama so sele inkomo eziwu9 ngoba phela ziba u10 11 bamike ziba u11. So kulo 9 ke kusuka lapho ke kubukala ezefinish ukuthi zingakumakoti imfinisha oyingakumkhwenyana, bese kuphinda futhi kuzoba nezinkomo zombeko, kube nenkomo yesicawu, kube nenkomo yomncamo, gcine seyiphela u11. Mhlawumbe ngelilanga nofuna ukuyibala ukuthi ngiyibale kusuka eqaleni kuze kufika lapha egcineni ngiyokwenza. So ngizoqondisa lezi zinkomo eziwu2 zasekhaya ukuthi zingezani bengadideki abantu.